Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa kakhulu. Usidinile wasilonda kakhulu. Ngibonga ukuthi niphindele kahle emakhaya enu, nafika niphephile. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo, ngoba akekho seke wareporta inkinga ethize. Sibonga futhi nokuthi uNkulunkulu unigcinile emakhaya, wanibiyelela emakhaya enu. Kukhona omunye umzalwane abebela bonke beshiye kungekho umuntu ekhaya, bengakhiyile bakhohliwe ukhiya, bakhiya la bephume ngakhona. Kanti lo mathi amakhaya ivele indlu ijwayele uba neminyango emibili, owasekhishini nokungena ngale ivakashi. Angisakhumbuli ukuthi imuphi abawukhohlwe ukukhiya, kodwa bakhiye lo abaphuma kuwo, bawukhohlwa lo abangaphumanga kuwo. Babuya izolo Sunday bawufica kungekho lutho. uNkulunkulu wethu isimangaliso. Yabona bafethu, masikhuleka nje uyezwa walibiyela leli khaya. Akukho lutho lilahlekile, akukho muntu ongenile. Phela amasosha asezulwini abewugadile umuzi. Hayi, hlala ekhaya lezi, ngiyabadakela laba abaphumayo. Ngabe ngcono ukuba uyazi ungena, ngoba usuphumile uphuma neshwa. Ngizokutshela nje mina ngingakuyile nale, uphuma neshwa, uphuma nebhadi mawuphuma ekhaya lezwi. Ngcono uma usuze wangena uhlale. Futhi uma uyimute group, khona abayimutayo, mawungazi ukuthi yini lokho kuyeke kanjalo ngoba wena uyimute. Khona abayimutayo, bafana nabangekho. The day wavelelwa izinto uyawubona ukuthi uphumile phansi kwe-umbrella kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Hlalani nithokomale kulelo khaya beniligadele uNkulunkulu, linesibusiso esisimangaliso. Nathi-ke sonke thina sithole kuphephiwe emakhaya, kuphephile, kusokusho ukuthi uNkulunkulu begadile. Siyambonga uNkulunkulu, wafica nezingane obuyishile eziphephile, wafica konke kuhamba kahle. Mbonga uNkulunkulu, mdumise uNkulunkulu. Masimbonga uNkulunkulu sisenethuba. Hayi, sifanele ukumbonga. Simbonga kanjani ekhaya lezi uNkulunkulu? Hayi, ngiyayibuzela nje. Simbonga kanjani uNkulunkulu? Hayi, ake simbongeni bafowethu. Kufika nje manje oba ngikhuluma nje, kunjani simbonge kulo 3 days olandelayo? Simbonge nje kulo 3 days olandelayo, kusukela kusasa, uLwesibili, uLwesithathu, uLwesine. Sibonga uNkulunkulu ukusigcina nokusilonda nokuthi abe kanye nathi ezinkonzweni kwi-July Conference. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Siyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu wethu uyasithanda. uNkulunkulu wethu uyisimangaliso. Udumo lonke maluye kuye. Siyambonga uNkulunkulu. Hayi-ke nokho liqaliwe iviki, sekufanele-ke sibuyele kuyo inkonzo yethu intshumayelo yasentabeni. Ngikukhumbuzeke uMathewu chapter 5, 6 and 7, intshumayelo yenkosi uJesu ayishumayelayo esentabeni. Uma-ke uJesu sikholwa ukuthi uyindlela neqiniso nokuphila, siyoyenza into ayikhulumayo. Mina-ke ngoba ngiyakholwa, ngiyayenza into ayikhulumayo. Yabona leya ntshumayelo, mawungayenza uyiphile, yongena ugijima ezulwini. Ake sigoqe sikhuleke, siqale ivesini elisha, uverse 13, besidila noverse 10, 11 and 12, ngoba cisha afane. Singena kuverse 13-ke manje. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Asiguqeni isithandaze bafowethu, simbonge uNkulunkulu. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga. Sikunika udumo lonke lungolwakho lukufanele, izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Siyabonga Nkosi ngezinkonzo sinikeze zona iJuly Conference. Conference yethu ihambe kahle kakhulu. Siyabonga Moya Ngcwele ukuthi ube phakathi kwethu. Sizizwele ukuthi ukhona phakathi kwethu.
Ngiyacela-ke Nkosi ukuthi uqhubeke usebenze, uwenze umsebenzi. Siyabonga uNkulunkulu nomusa. Dumo lonke lungolwakho lukufanele ikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Yiba nathi-ke Nkosi kule nkonzo, khulume uzambule ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyambonga, siyamdumisa. Yazi ukuthi ngixoxele. Lo mkhosi ukhethekile lo ka3 days soqala kusasa. Yazi ukhetheke ngani? Bengawazi nami ngikutshelwa manje njengoba sithi siyambonga uNkulunkulu. Bengawazi number 1. Number 2, angizubhala. Sengiqedile ngawo manje. Mangithi ukhethekile uzokwenziwa yilabo abalalela inkonzo. Yabo labo abalalela inkonzo uzokwenziwa yibona. uNkulunkulu mangikhumbuzile ngizokhuleka mase ngivala ngiukhulekele ukuze ungabibikho umkhuleko ozoba nesihloko esithi umkhuleko wokungena emkhosini. Ngoba ngizobe sengikhulekile kule nkonzo. So kuzongena abakhethiwe abahlale bezilalela inkonzo bazozwa ukuthi yep ziyasha kusukela kusasa ngokugcina inkosi sithatha 3 days sidumisa uNkulunkulu. Umkhosi wokubonga, umkhosi wokudumisa. Khethekile lo mkhosi ngendlela emangalisayo. Nasi-ke isicelo enginaso, nizokhumbula enkonzweni kucelwe abantu abawu-18 ukuthi bafakaze. Uhlangothi lwami lwaka left bese kukhona oka-19. Bekuhlezi 99 futhi bese kukhona oka-10. Umama nje. Ngiyamcela-ke lo mama ubufakazi bakhe abukhulume la ekhaya lezwi. Aqale ngokukhuluma ubufakazi kuqala. Bese yabhala athi imina baba engalitholanga ithuba. Ngiyamnika isikhathi sokuthi afakaze, ngimnika lo ya 5 minutes. Uyena yedwa ozofakaza u5 minutes ngoba akakwazanga ukufakaza ngomgqibelo, wasukuma esehlezi kanti abantu sebephelele. Ngicela ukumnikeza ithuba alethe ubufakazi bakhe la. Mangithi aqale ngokubhala, njalo aqale ngeVN adine ngokubhala ingoba mase ungixakile umsebenzi ngivele ngibheke iVN ngingabe ngisakubona nokubhaliwe bese ngihlala phezulu kwendaba ngithi asiwathumela ama-voice note angaphezulu ka3 minutes. Kanti yilo ngizobe ngimvumelile ukuthi ayithumele. So ngiyacela kenze ubufakazi bakhe angeqi ku5 minutes bese yabhala emva kwalokho athi baba imina lo obekade ezofakaza enkonzweni kaJuly ngenxa ukuthi ngasukuma kanti abantu sebephelele. Khona sizobulalela ubufakazi bakhe ngibufake futhi ekhaya lezwi. Okwesibili nizokhumbula kukhona ubaba owacula semuka naye ngomculo wakhohlwa ukuthi u5 minutes uyabalwa. Lo baba lo waphela u5 minutes wakhe esathi babunzibande uthi uNkulunkulu angisho ukuthi wasiyasukuma ingane yami idina umthetho yasukuma leya kwamyeni yathi time is up. Wadine engasitshelanga ukuthi uNkulunkulu uthi akathini. Ngizombiza ngobaba ngoba naye ngifuna ukumbamba ukuthi uyayilalela inkonzo. Ngoma ngimbiza ngestatus sakhe bazosheshe bamkhumbule bese bemtshela bamthe uzwile into baba uNtsibanda utheni. Kunobaba wagcina ethi uNkulunkulu baba uNtsibanda uthi angikutshela ukuthi kwasithela isikhathi sesiphelile. Ngicela naye ngilethele lokho ayefuna ukusho naye ngimnika u5 minutes. Izwe ukuthi khona isikhathi ayesesithathile lapho wacula kwamnandi kulungile. Ngimnika u5 minutes lo baba naye aqale ngeVN agcine ngokubhala. Hayike sengikhulumile kwanele. Ongazwanga manje akezwanga. Yilabo okuthiwa uzathi omunye nami angiqedanga ngicela ukunika cha
yilabo okuthiwa ngibanikeza ithuba. Ngantshela kudala ngithi ngigitshelwe ngenze ngikutshelwa inkosi. Njengamanje ithi anginikeze lethu kuphela ithuba. Ayishongo ukuthi nginikeze nonke nini nani eqa isikhathi. Cha, ilethu kuphela. Ilethu kuphela. Umama owafike wahlala esengoka-19 noma ohlangathini ayekulona wayengoka-10 ngoba kwakuhlala 99. Bese kuzoba ulo baba lo. Yambona lo baba lo. Wacula kwanyakaza indlu. Wakhohlwa ukuthi uno 5 minutes. Ayikulungile ke ngiyabonga. Asingene enkonzweni Matthew chapter 5 verse 13. Matthew chapter 5 verse 13 kufundeka kanje. Nina akusho abanye uyazodwa, akusho abanye abantu, kusho thina kodwa ngisho njalo thina kanti lithi izwi nina. uJesu phela wayeshumayela uthi nina esho thina ningusawoti womhlaba. Kepha uma usawoti udumele, ubusawoti bovuswa ngani na? Akasasizi lutho kuphela ukulahlwa ngaphandle anyathelwe ngabantu. Yabona ke manje sifaniswa nento enzima. Into enzima engavuseki. Singusawoti womhlaba. Uma usawoti edumele ulahlwa ngaphandle anyathelwe ngabantu ngezinyawo. Ngoba ayikho indlela yokuvuselela ubusawoti. Yithi ke lawo. Nginovalo ke ngaleli verse. Ngoba phela thina singamaKristu. Thina singabazalwane. Licacisa ngokusobala ukuthi uma ubuzalwane bakho sephelile, uma ubuKristu bakho sephelile, ngeke buvuselelwe uzonyathelwa ngabantu ngezinyawo. Jesu akayikhuluma into engafezeki. Mhlawumbe ubusemqoka ebandleni lakho, noma usemqoka ngikhuluma nawe nje, uyaziwa usemqoka, mhlawumbe umfundisi. Kodwa make baphela ubusawoti bakho. Baphela nje. Abusoze buvuselelwe uyonyathelwa ngabantu. Abantu ke akukhulunywa ngabantwana bakaNkulunkulu, uyonyathelwa ngabantu. Futhi abantu bezizwe they'll trample over you. Bakunyathele nje, bakucindezele nje. Bengenandaba wawumfundisi wayibandla elingakanani abangeni lapho wena. Buphelile ubusawoti. Buphelile, buyaphela, abuvuselelwa. Noma ungaba umzalwane okhuleka kwehlumo ongcwele. Khuluma izilimi. Mhlaba phela ubusawoti. Phelile indaba. Andiyodwa into eqeda ubusawoti isono. Isono into eqeda ubusawoti isono. Ngaphandle kwesono ubusawoti bomuntu abupheli. Uthi kuJesu, nina ningusawoti womhlaba. Ukudla okungenasawoti kumbi. Asikuvumelane nje, kubi kabi ukudla okungenasawoti. Kuze kudliwe yilaba ke abanjani abano BP, badla ukudla okungenashukela, ukudla okunganambitheki ngezathuke. Kodwa nje under normal circumstances kubi ukudla okungenasawoti. So kuma uJesu ethi usawoti womhlaba, usho ukuthi umhlaba ngaphandle kwamakholwa, umhlaba ngaphandle kwamaKristu ufile. Abukho ubumnandi emhlabeni ngaphandle kokuthi ube nomKristu eduze kwakho ozoba usawoti kuwena. So ubumnandi nje abukho. So masikhumbuleke lokho ukuthi sifaniswa nosawoti womhlaba. So umhlaba ngaphandle kwabazalwane awulutho. Umhlaba ngaphandle kwethu amaKristu ufile. Uyazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukwenzela umndeni umusa ngenxa yomuntu oyedwa okholwa kulo mndeni. Ngenxa nje umuntu oyedwa bonke bathola umusa. Bonke bathola iprotection. Kodwa mabemhlupha, bemhlukumeza ngenxa yokukholwa kwakhe, uNkulunkulu uzomsusa
amthathe. Mayesemthathile maye kulelo khaya ebelimhlukumeza, kobe sekusuka i-umbrella yasezulwini. Abanye bazongifakazela njengoba ngikhuluma, bayakwazi lokho ukuthi bahlukumeze ikholo ebelikhona la ekhaya, lafa kwasala kwavela imbedumehlwana. Ake ngilibheke lelizwi lapho uNkulunkulu esho njalo Isaiah 57 ukuthi umuntu olungile uyafa, uyathathwa, evikelwa, madoda, evikelwa. Isaiah 57 verse 1 and 2. Olungileyo uyabhubha, akakho kubeka enhlizweni. Abantu abanomusa bayasuswa, bangaqondi muntu, okungaqondi muntu. Unjani lo muntu unomusa kodwa uyasuswa, kunga-understand umuntu. Olungileyo uyasuswa ebubini, angene ekuthuleni. Abahambe ngobuqotho bayakuphumula embhedeni yabo. Umbhede ukufa, bayophumula embhedeni yabo besalinde usuku lokwahlulelwa. Abahambe ngobuqotho. So olungileyo uyabhubha, akakho kubeka enhlizweni. Nangu nje uJobe wavelelwa enkulu inkinga, abangani bakhe bathi ushaya uNkulunkulu, kanti uNkulunkulu akamshaya. Bakhuluma yonke into abayithandayo, kanti akusikho into yamshaya. Uvumele uSathane, wayesethi ungamthinti umphefumulo wakhe. Ngisho seqoshiwe ezulwini uSathane uyalilalela izwi likaNkulunkulu. Ungawuthinti umphefumulo kaJobe, akazange awuthinti. Noma wayengafisa, wayevinjwe yizwi elikhulunyiwe, ngoba izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Wakhuluma wathi ungamthinti. Kahle kahle wayengamtshela ukuthi emyala wayevala ethi umphefumulo kaJobe awuzuthintwa. Wayesethi ungawuthinti. Satan had no alternative but to obey. Walalela. So olungileyo uyabhubha, akakho kubeka enhlizweni. So anisumhlukumeze olungileyo khona ekhaya, ngoba uyi-umbrella. Niphephile ngenxa yakhe, nithola imisebenzi ngenxa yakhe, anilambi ngenxa yakhe, ngoba uNkulunkulu uyazi maye nilambisa kuzolamba yena. So nibone zenzekela nje izinto ngokucabanga kwenu, kanti it's because kunegolide likaNkulunkulu la ekhaya. Izinto ziyenzeka nje emsebenzini othize, kanti because kunegolide likaNkulunkulu. Ake axoshwe lo muntu emsebenzini. Nimxoshe nizobona ukwenzakalana. Umsebenzi uzobheka phansi, amaprofit aphele, kanti aqeda ukuthi waxosha umntwana kaNkulunkulu, umxoshela ukuthi uthi uJesu Kristu inkosi. Bakhona baxoshelwe lokho. Ngidabukela amabandla. Kade ngithole report, omunye umntwana kaNkulunkulu ethi ucela ukungena ebandleni. Kubuhlungu engikuzwile. Bakhuziwe kwathiwa basukusho ukuthi uJesu Kristu inkosi, angazi benobani bebe u2. Makuthandazwa baguqa, bakhuza uthwane engaguqi la. Thema kubona lithi abalaleli, kwathunywa abafana bazobashaya ebandleni phakathi. Kwazoshaywa abantu ukuthi basholana uJesu Kristu inkosi baguqelana. Wakwayizwaphi lonto? Yazi khona amabandla kaSathane. Bashaywa laba bazalwane. So uma lisho izwi lenkosi elele sikhuluma ngalithi babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga, uverse 10 lesiphuma kuwona. Busuthi ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Yabona labazalwane baphiwa umbuso wezulu ngetafula, kwathathathanile nanku umbuso wezulu. Uthi lo mzalwane bashaywa. Yabona umushaywa eSouth Africa ushayela ukukholwa. Letha lona ushaywe ebandleni. Osukhonze kuleminyaka, just because usekhalezi usuzwe indaba ukuthi kuyaguqwa amakhuleko, ususho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Kulo mzalwane ngifuna ukusho ngokukhululeka ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngifuna ukuguqa ngokukhululeka mangithandaza. Bamtsibande ngicela ungamukele ebandleni. Noma ngaba yikho ibranch la ngikhona, ngizokukhonza ekhaya leso. Kodwa sengizazi ukuthi ngingowasentabeni. Wena udlala ngomuso unikeziwe. Uyadlala nje
Khona abantu abashaywayo bashayela ukuthi bathe uJesu Kristu inkosi. Lalela-ke, bengaqondile uxoxa lonto, ngiqonda ukuthi njengoba sebebaxoshile uzobona wento ezokwenza kuleli bandla. Kusuka i-umbrella kaNkulunkulu kuleli bandla. Ngoba kusho ukuthi bevele lizonakalele nje. Mfundisi wakhona othuma abantu abashaya abantu, bazalwane bakhona bazoyikhotha imbenge yomile. Kusho mina-ke ngegama lenkosi uJesu. Yabona leli bandla lizoxabana. Bobona very late ukuthi ngoba baxoshela umuntu. Bazoxabana, kuzokhulelwa abantu, bazofeba baphinge, lizophela leli bandla. Ngilinika iminyaka emibili kusukela manje lizoshabalala ngoba baxoshe i-umbrella yasezulwini. Qaphela-ke nawe uma usazokwenza noma ufuna ukwenza, ungalingi ukwenze. Musomhlukumeza umntwana kaNkulunkulu. Ngoba lo mntwana kaNkulunkulu usawoti ebandleni lakho. Lo mntwana kaNkulunkulu usawoti emsebenzini. Lo mntwana kaNkulunkulu usawoti emndenini. Lo mntwana kaNkulunkulu usawoti emphakathini esigodini. So manje imhlukumeza. Ake ngiphinde angathi angizwa. Manje imhlukumeza uNkulunkulu uzomthatha. Amsusa amuse kwelinye ibandla noma ambulale amlethe ezulwini. Isaiah 57 verse 1 and 2 usho lokho. Litho olungileyo uyabhubha akakho kubeka enhlizweni. Abantu abanomusa bayasuswa kungaqondi umuntu. Olungileyo uyasuswa ebubini. Ezususwa phi? Ebubini. Baba, hlukumeze lenkosikazi yakho. Makungahambanga wena emhlabeni kuzolandwa yona ihambe yokuphumula ekhaya. Mama, musuyihlukumeza le ndoda ekholwayo. Suyihlukumezile kwanele. Stop now. Ngoba mawungami ngiyakudabukela uzoyisola ukuthi wazalelwana. Uzoyisola baba ukuthi wazalelwana uhlukumeza lo mama. Nizoyisola bazali enihlukumeza lezi ingane ezikholwayo eziza ku-Sunday school entabeni ukuthi njengoba nizihlukumeza nje nizoyisola ukuthi nazalelwana. Nina ingane enihlukumeza abazali ngoba bekhonza uNkulunkulu ngicabanga ukuthi bayizilima bathobile abanilwisa abanishaye. Ukhona uzobalwela. Uzoyisola ukuthi wazalelwana emhlabeni. So leli izwi ke lisho exactly that. Litholungileyo uyasuswa ebubini. Ingani wasuswa uLothi? Indaba sikhohlwe leyo nto leyo. Wasusa uLothi ebubini. Kwakonakele in such a way ukuthi bulala abantu bobulilo bodwa. Kufika ingelosi zizokhipha uLothi nomndeni wakhe. Amadoda aseyibonile. Athi sifuna la madoda angenela. Uthi uLothi anikwazi ukwathola lawo madoda. Ingelosi asinandaba thina nalokho. Siyawafuna lesifuna ukulala nawo. Uthi uLothi thathana amadodakazi amawayazi indoda okungcono but asifuni umuntu wesifazane. Sifuna amadoda afana njengathi. Guess what? Kwehla umlilo walibhubhisa iSodoma neGomora. Walibhubhisa ngoba i-umbrella yaseSodoma isisukile. Lot was an umbrella of Sodom and Gomorrah and yasuswa. Thema isuswa i-umbrella lithi izwi kwani imvula yomlilo nesibabuli. Cabanga kwehla ezulwini, kwehla umlilo ezulwini, kwehla isibabuli ezulwini. Isibabuli ke ichemical ethize eyenza umlilo uvuthe kakhulu engathi upetrol, kodwa inamandla ngaphezulu kapetrol. Lasha kwasala umlotha. UmkaLothi owayenabo laba enhlizweni yabo waphenduka wabheka emuva kuthiwa bangabheka emuva. Waphenduka isiduli sikaSawoti noma insika kaSawoti, a pillar of salt. Wajika wabheka emuva waphenduka insika kaSawoti. uNkulunkulu uma esedecide sejezisa uyajezisa. Kodwa uyamkhipha ongcwele wakhe, uyamsusa, uyamhlenga ngoba ungusawoti womhlaba.
Ngakho qaphela ke wena sawuti womhlaba ukuthi kungenzeki ngephutha bese uphelelo ubusawoti, ngoba abusoze bavuselelwa kodwa uyonyathelwa abantu ngeenyawo. Ayasimbonga uNkulunkulu ngalenkonzo yanamhlanje. Nina ningusawoti womhlaba. Nina ningusawoti womhlaba. Thina singusawoti womhlaba. Thina singusawoti womhlaba. Umusawoti edumele. Ubusawoti ubovuswa ngani na? Uthi alahlelwe ngaphandle anyathelwe ngabantu ngezinyawo. Ake ube usawoti ke ongazuphelela ubusawoti. Kuze bungakupheleli ubusawoti, number 1, iba usawoti ovumela izono. Iba usawoti obhabhadisiwe emanzini. Iba usawoti ongavumi isono ubuyele kuso, hlukana naso. Konke okwenzayo kube nobusawoti, makuyoliswe. Konke okwenzayo uyakhuluma, uyenza ngezandla, uyabuka, uyahogela, anything that you do kwenze ngezwi likaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu. Sesifike emaphethelweni enkonzo yethu namhlanje. Laze lanzima izwi. Ningusawoti womhlaba. Ningusawoti womhlaba. Singusawoti womhlaba. Ake ngiguqe esikhuleke. Siyambonga uNkulunkulu. Qaphela-ke, lo muntu omhlukumezayo uzosuswa, ayophunyuzwa, ayolala embhedeni wakhe ngokuphumula, esalinde usuku lokugcina. Umthatha wena umfaka ezulwini. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga, ngokuba umbuso wezulu ngowabo. But verse 13 uthi nina ningusawoti womhlaba. Yepha umusawoti edumele, ubusawoti bovuswa ngani na? Akasasizi lutho. Kuphela ukulahlwa ngaphandle anyathelwe ngabantu. Masiguqe sikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, siyabonga. Siyabonga ukuzwa Nkosi ukuthi usawoti womhlaba. Iyamangalisa le ndaba ngendlela Nkosi oyichaza ngayo ngomoya wakho ingcwele. Nami bengayilindele ngalendlela esiqhamuke ngayo. Moya ongcwele siyabonga, siyabonga, siyakudumisa. Indlela okhombisa ukuthi uyasithanda ngayo, usifundisa ngezwi kuba kungabikho umuntu namuntu olahlekayo. Ngabikho umuntu oyoyisola ngosuku lokugcina. Sinikela kuwena Nkosi lenkonzo abantwana bakho bonke abalalele nabazoyilalela, babusise ubabiyele, bazazi ukuthi bangusawoti womhlaba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga moya ongcwele ukuthi ungikhumbuze. Ngiyathandaza ke manje sikhulekela umkhosi wakusasa ekseni esizowubamba ka3 days. Sikhulekela Nkosi ukubonga konke osenzele khona, nomndeni wakwaNsibanda uphephile cishe washa, nalomzalwane abafice kuvuliwe endlini bengakhiyanga, nabanye Nkosi ngoba usiphephisile. Siyabonga. Siyabonga nokuthi usipha umkhosi. Ngize la kulesi sihlalo ngingazi wakwambula, ngeke ngisapholisa amaseko. Siyabonga Nkosi. Yamukela ukubonga kwethu sokuqala kusukela kusasa, singadli lutho kuze kube sidla ngolesihlanu, uLesibili, uLesithathu, uLesine sidli, soze sidle ngolesihlanu. Ngiyacela ke uNkulunkulu wami busise bonke abazongena kulomkhosi, bonke abecebo lakho ukuthi bakubonge babusise. Siyabonga Nkosi, ngibonga nokuthi ungikhumbuze ukuthi bengithe ngizokhuleka sikhulekele lo ngena kulomkhosi. Siyangena ke Nkosi, siyabonga, ngena kanye nathi usiqinise, kungabi bikho noyedwa ozodlala indlala wephule lomkhosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele, siyamdumisa akekho njengaye, akekho fana naye. Udumo lonke lungolwakhe lumfanele. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande usiyavalelisa. Nibe nomkhosi omuhle.
uJesu Kristu inkosi.